Wena uba umsini. Ungangikhombi. Ufuna siqede ususemoyeni. Ngizobeka wena nemoyeni. Ingabe uyafisa yini ukukubona lokho? Knock. Hayibo hey! Swami, ngicela ukubuza ukuthi usuka kuphi ekhaya? Emakhaya khakha. esedebheni kwamashu. Kwamashu. Yeah. Big up to kwamashu bafethu siqhawini. My name is King Ginger Cream de la Cream. Mina mangamashu ke ngirepresenta kaG bafethu G2 lapha ngakaveza unyawo. Yakwazi ukuveza unyawo? Yebo ngiyakwazi. Wena ukuphi nomashu? Kasi. Kasi. Big up kasi bafethu. Uyalazi udaba kasi. Ngiphethe enye out. Bafone kuphi ekhaya khakha inesikweleke lenkabi. Yeah. Khakha Escort MJs baba. MJs. Oh, big up to Escort emzente wembesi bafethu uyazi ke mfethu. Ngiyaphakamisa ku yakwazi wembesi. Yeah, ngiyazi baba. Showcase mfethu have family wembesi mfethu. Yeah mfethu family yasekhaya mfethu nje enkulu yakho yakandumo. Yes family yakandumo mfethu bakhona mfethu bakhona lapha ewembesi Escort mfethu ngiyasalutha uthi nawe usumfowethu ngoba nawe usuke Escort. So butami ngifisa ukwazi kwena ungathi yini mfethu into oyithandayo ngomuntu wakho? Uyambona lo muntu? Usengambuki. Usmayilile nje umbuko. Cha ngimbuka. Angithi usmayilile umbona. Ngimbuka uthengambuki. Smayilile umbona ke ichaphethu wami. Hayi ngamboye, hayi mbona. Yeah, sho iphakade mfethu. Afethu angazi ngathini kodwa la ngaphakathi bafu. Sure. Apha mfethu. Akunalutho ongayisho dog. Usuyimisela ukuthi mhlawumbe usungaqala usave for ukuthi uvele umreport. Ubuzele sengiqalile kumanje ngiyasave baba. Hayi. Thank you my brother. Nakho ke mfethu sirepresenta kamnandi mfethu kwaZulu mfethu. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Wena sisoma ngathi yini uyithandayo mfethu ngo my brother? Everything. Wena she has nothing to say. Utsholo njani lona? Hayi nina ngamaphakade ayi each other bafethu. And then nenza na level lokho yami ukuthi kube lula mfethu yabo. So ngifisa ukwazi kuwena my brother ukuthi in a scale of 100 iphakade lakho ngathi ulithemba kangakanani? Ngiyamthemba umama bafu. Ngiyamnikeza 100. Ngiyamnikeza 100. Wena in a scale of 100 wena uthemba kangakanani? Ngiyazinikeza 100 bafu. Ukhona yena omunye umuntu othandana naye ngaphandle kamuntu wakho? Lutho. Waseka ubheka phansi. Dog! Kondizi me. Come on G. You can't be cheating boy. Too late. Siswami. Too late fam. Stand up for the bruise. Uthemba kangakanani my brother? 100. 100. When in a scale of 100 ngathi uthemba kangakanani? 100. Ukhona nomunye umuntu mhlawumbe osiza ubafo ngekwezomkoropo or mhlawumbe uyena yedwa? Uyena yedwa. Hayi yazi kube mfethu navele nangicoba Mzansi nangenza the marriage counselor ngivele nje ngibe umgqugquzeli nanomhlanganisi wabantu ukuthi bashade. If there is a position eHome Affairs bafethu ngiyafesa ngicela ukubashadisa mfethu. I love it bafethu nifanelene and nginifisela konke okuhle. Sacela nje bhuti wami umtshele umuntu wakho ukuthi uyamthanda umuphe nehug mfethu and then mase ngiyayivala ivlog. You will never know, baby. It's the last hug. Hayi ngoba thina sesizohamba vele nebhasi selizofika mfethu i3222 yileli ligudla ngejozi leli lingena phakathi ejozi likuduza lidlule lapha ngako Home Affairs ngako Maduma yabo ya yilelo so thina sophothuma lona but if kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test ithwe by wena sisiwami we switching phones. Tatazela my sister, look at her eyes. Look at her eyes. If kunento esiyenzayo loyalty test ithwe by wena sisiwami we switching phones for 60 seconds. When unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi a check ukuthi wena ufletha nabo bani ngikubona mfethu sengakubuki ukuthi ufletha nabo bani naye futhi akunika ifone yakhe na ubone ukuthi ufletha nabo bani. Angithi awunankinga wona sisiwami nalokho ngoba yike into efihlayo futhi uthe wena uthanda yena uthanda yena kuphela ngithi Hayi anginayo inkinga. Na bafuna Yena kunesifoni yakhe. yeah Why? Hayi bhuti wami. Uzokunikeza yakhe ifoni. okay ngicela Nakusho damsazokhuluma nawe. ngisazokhuluma nawe Ngoba manje ngisacela indaba mfethu uphathele intombazane isikhwama. Kunani uphathele intombazane isikhwama Ginger? Akusiyona ntombi nje umama. Exactly. Mfethu phela yazi abantu yabo ikhwama umuntu mesikhethe isikhwama usosikhethe sisamzane outfit yakhe yabo manje noma usuyihlukumeza la outfit usumphuca into ameshe ngayo hayi mfethu wena ubungasiplanelanga isikhwama yabo sesiyaxedisa nalana Manje kumele asendele Ginger. okay ke sesakunika ifoni yakho nongayivuli angithi sishintshana ngamafoni wena unika yena yakho naye unika wena yakho cela ukhulume nayo yakho phela ngoba naye ngathi ayifuni ukusinika ifoni. Let's phone.
sadlala naye mtshele khipha ifoni sadlala ngayo boy just tell him to take out the phone boy utheni eqaleni mufika la wena siswami uzofuna amafoni wena siswami sazoqhubeka yena uthanyane nomuntu ombonayo ukuthi uba aggressive makhulunywa ngefoni yini le ayifihla ifonini yakhe khuluma uyangimangasa na mina uyifihla ifonini ayikho into fuck spice boy ngiyacela ifoni fuck spice boy manje deal with the spice nazoba zingibona kuhlunga kangaka bafungenze njani abahlangani nje nawe abahlangani beze nambamba nam baba ingabe hayi webhuti uyayiqula yini insimbi hayi ngeze ngisula kusasa ngempela awuqala ubambena hayi manje asenze hayi wena musu ukuhlohlimpa i-wrong lento yakho uhlohlimpi uhlohlimpi ayikho into ngisungikho uyayihlohla serious ke manje inkosi inkosi yakho King Ginger inkosi uhlohlimpi yazi ngiyakubona kosenemiyeko sister yeah yamuzwa hayi yamuzwa uthini ngiyamuzwa umzwile akunankinga sisebenze keep my composure asiqale ngayifonele insizwa ezivele hayi ngeke ngiqale ifoni oh ufihleni uyifihla ifonini ngempela G simiyeke asiqale ngeyakho siswami it's fine yeah iyo le yeah okay uza ngapha bafa mina yeah waza ngapha bamba bambi funa umuntu wakho lena mfowethu sister vule futhi thank you aqazela my brother athi zomosha igama lamajida inola bese so amajida afeba amajida this amajida that kudlalwa ngathi dog kudlalwa ngathi My work is easy, but ayisonke phela here's how I keep track of all my tasks. lamajida kanjena I start by simoshayo dumping everything I need to get done in a list view. That's Next, I set up inola bese ngithi tsapha la ku search makuvela mfethu igama lakho la ungitshele makuvela igama lamanye amajita la ungitshele because kuzobe kuyiwa qoqoda umuntu wakho. All right guys, my name is King Ginger, cream de la cream, Tana King Indlovu bafethu. We are on WhatsApp right now and we are about to tap the chandis. Tsapha lapho uthi I love you. Sister bekhona nabantu bakushela besides mhlawumbe onokuba entertain. angaqamba manje abekho yeah Vela wena. Okay, delete lapho mfethu. Cela ungithayiphela uthi I miss you ufake iheart ebomvu. uFacebook uyawudlala udlali ngiyawudlala sometimes yeah akufika mina nomngane wakhe delete abangalini bakhe ngiphumele lapho ungithayiphele uthi sex yeah ya type lapho sibona uthi sex ukhuluma nobani wena kuphela senza msulwa la yeah okay shothi kuvela wena ngicela uyozala uyansizwa ukuthi thina angifuni abantu abazomanathi esingabazi ufuna ukukhuluma sex nabangani bakho yini ekhuluma nabangani bakho angazi ngakhuluma khona vela yeah nabangani bakho mantombazana ngithi unokubachazela ukuthi ubafo umntubi angazi ngixoxa ngaye kodwa bona bayangixoxela ngabantu bawo manga ke awudelete lapho cela ngifake i-emoji ye-brain ufake i-emoji ye-benches ufake i-emoji yempophoma amanzi lawa uyabona ufuna lutho ish type uthi come outside kantona ngiclean umngane wakhe still uvela ngalungela straight to Facebook okay maybe we'll find something in Facebook messenger yeah type lapha uthi I love you ufake nehathi ebomvu mangaveli lutho ungitshela akuveli lutho guys akuveli lutho so contact me livele it can't be umjiki uzizwe njani mfethu ukubona it ukuthi can't be mfethu umuntu wakho mfethu oclean and akwenzeli ukuthi ukuthi ngeke ngasho siqanthi ayile manje ngiyalungisa aleli yagqilaza manje lepa ngiyalungisa cela ungivulele mfethu khona noma mezoyibamba yawe njengoba uyibambi vula bafu bimnandi ne hayi into emnandi yeah ivuleke hey bafu siyanqaba imali vule lalela kodwa ozokufica la ifonini kodwa mina baba siyabonga okay naso ke na WhatsApp okay
Mase Ngiyajiyisa kuphelile. Makuvele igama lezinye ifebe la ungitshele ne. All right, guys. My name is King Ginger, Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now, and we are about to start the join this. Type lapho uthi, I love you. Ukuthi tatazela. Ingabe bakhona nawe abantu unqokola nabo eceleni ngaphandle. Hawo sisi nje. Nini niyenteketisana niyathandana. Wena umtshela ukuthi uyamthanda. Awumtshela? Khona Fezeka. Fezeka. Yeah. Ngena kwengena. Scroll phezulu. Ngona nginobafuna ithomthanda. Yeah. Ngena lapha ethombeni lapha kumedia. Athumelelana. Awuyayithanda ke itofuzo ngabe? Kwamuhle kufezeka muhle. Hayi muhle cha umuntu uyanconywa phela memuhle. Inhle intombi yakho so ngiqaleni ukuthandana noFezeka. Angimazi uFezeka ukhuluma ngayo bafa. Uzophika kusefonini dog. Kusefonini. Angimazi oba ngamazi usunguza angimazi kanjani. Manje Machida don't only cheat also lie. Nasi nawe isithombe sakho wamsendela uFezeka nasi. Isithombe sakho. Nasi uwe lo. Usendela uFezeka wakucela can I have your picture? Now uzu serious njengempela uyayishutha. Sendela uFezeka. Unomuntu othandana naye. Uyenzelani lento yenzayo Fezeka? Mfowethu. Yeah. Awuthi ngikubalance serial quick. Lo muntu angihlali naye. Kade ngafika lapha eGoli. Yabo ngoba usibona sila? Yeah. Sizongcebeleka lo muntu. Sure. Ja manje wena usuzoruna leyo muthi leyo. Angiruni lutho. Angiruni muthi. Angiruni muthi. Wena ufebela my sister yendo uthi muthi. Seswami shothi ukuthi lo muntu yakujolela kuyimuthi. Shothi imuthi. Angazi Nazo? Abambeleni. Indaba yini? Indaba uzizwa ipower. Sizwa nginamandla Joseph. Hey bizana uvuso. Bizana lo munye. Alright. Ngishaya ugesi wenkomo. Khifiza ngogesi. Ntende. Yotatazela isende liyokoma. Ngikutshela nje baba. Lo muntu angihlali naye. Plan futhi ayisebenzi lento yakho lo fanele ngazange ngilimaze ikhona lento. Taser. Yeah. Ginger. Khuluma. Machida papa when they have weapons. Put the weapons down. Ujole nalo njengoba umbona. Hey wena. Sazoqhubeka yini ujole nalo njengoba umbona uthi yakufebela. Awumbuzi neminyama ngangina. Kodwa mfebela. Umfebelelani? Buza. Siswami nineminyama ngake ekufebela lo. Sina 4 years. Hawu, 4 years ngimfebela noma 4 years nginayo. La musukuphendula into engekho la. Awuze khona. Yiphe khona. Unesikhathi ngane nitsana nofela. Lo muntu uthini uthi sineminyama ngasenayo. Una 4 years. Awumbuzi ngifike nini lapha eGoli mina ngoba ezofika manje. Cha ubezofika kanjani ngoba uyamazi ukuthi ukuphi? Kukunika igunya lokuthi lokhuzana. Yabona nje manje uzophamisela wena uma kanti mina ngifuna ukuzosikhulumela nomuntu omesayidi. Uzophamisela bani moya? Uzophamisela wena bafa. Mina ngaliphi? Yabona ngoba sikhuluma. Fika insizwa ke manje. So ngoba ngikhuluma nomuntu wami ngikhuluma kahle nomuntu wami. Khulumani. Wena uba umsini. Ngangikhombi. Uba umsini. Ngangikhombi. Uzokwenzani? Ngangikhombi. Uzokwenzani? Usilokhu ngikhombi. Nikeze ithuba ekhuluma. Yeah, khuluma ke. Sithando sami made ngikukhumbula. How? Umtshithela umkhumulile. Kanjani? Manje. Ngoba uzofika manje nje ubuhlezi ubalisa uthi awunamali ukuza ngapha. Nawe uyazi ukuthi ngisaphatanisa ngapha eGoli. Kanjani ngoba uyasebenza? Ngisaphatanisa. Umtshithu uzothi money. Umtshithu uthi uyapatanisa kodwa is providing for another woman futhi. Kanjani? Does it make sense? Ufike nje umsongihlale eMadavid. Uthoma ufike Qaleni ukupatanisa wena ngoba uthe wena kade wafika la eGoli. Qaleni uthe kade wafika la eGoli. Uyasebenza kodwa lengane makumele ususele izinsizwa. Mase kuba nje. Ayisuseleni. Awona ngibonile ukuthi ufuna mina seswamcela umnike le phone yakhe lo gangaze mina fast. Ngiyabonga. Seswami. Sazoqhubeka nonithandani nalo. Angiboni into ezosiqhubekisa. Awukwazi ukubona. Ngoba seside lesikhathi kusho kade le ndoda enginiki ngisho imali. Ha. Ngiyobeka imali yokuthi ngifike la. Kuyachitha. Nje kangaka kodwa kade wafika la eGoli. Ayikho imali. Qedwa lo munye. Kusho wena Uneminyaka ewu2 ula usebenza. uququdane noFezeka. Hayi ngiyakuzwa. Ayikho into ezoyisho ngalo. Indaba veze. Ngikhuluma nami mfethu. Angisona isithanda sakho. Indaba awuthi yini le ndaba yakho ufuna ukuyiqeda ususemoyeni yini? Indaba le
ufuna siqede ususemoyeni ngizobekwa wena nemoyeni ingabe uyafisa yini ukubona lokho singisamxoxile mina ngiphendule Jinja ngathi uthola umzulu ke la. ya ngiyafisa uyafisa ukubona lokho look Hayibo hey. Hayibo! Hayibo! look Sesemoyeni. look jwayela kabi wena Hayi man. ubamba bani xolisa say sorry press down press down and press and lock him and mpitshise phumisa ngekhanda wena muzo lokho Phambi kwentombi hey yakhe. wena look Kodwa babili wedali. Ungamgceki babili. hey baba thandi sorry say sorry surrender Ngiyaxolisa kwendoda. yeah uzophinda Awu. Ngiyangiphinda. ngikuphinda Ngiyangiphinda. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. yeah xolisa ngikuzo Ngiyaxolisa we. Ubani wena? Jinja. Hayi ngilazi thandi ukutshela. inkosi Hayi, gqoma ngekhanda phansi wena ngiqomelana. thandi sorry Ngiyaxolisa. yekeni Fuck Totolozi. yekeni hambani naye funa umlokhela lesi samsaqhukujole nalo cha hambani naye le samdinga ephethu ngaphindi ibhayizela inkosi yakho gqomisa ngekhanda phansi mina kuphuma ubuchopho mfana wami bukhothwe izinja Tshela izigoma zakho zingiyeke. mase wenzani Ize kuwe. uzongenzani Ah. kankaza mina kuphula ikhala mina Kodwa unephuzu wejinja. pipi mina mfana Unephuzu. maphinde ubhebhe Hayi wozana. waqoba ya lo udinga ukuphula Kodwa kunokutabana phakathi, phinde kalokho. nje ayenze sex Oba. Hey. manje Hey. ya goduka kuzokusi awunayo imali yokugibela Cha banginayo. awunayo Eish. Okay uvusa uzokunika imali yokugibela vusa buya wena mhambisa umusa kumele umgibeze my sister sorry Yeah, there's a new provider now. So khona uvusi. Yebo ngiphoxekile. phoxekile asikisi sisiwami yazi asikisayo lo mfana lo naye akakulungele wena udeserve umuntu o right o soft o calm o kind hayi nje umuntu ozoba isikodla lapha and yabona ufuna nokungishaya yambona yeah vusa ngizocela ukuthi umgibeze mfethu mase mnike hakhe vusa ingana yikho right mfethu ngicela mfethu Khona new provider boy. so samungakarezo maningi amadoda mfethu la ngaphandle uzomthola umuntu right hayi leza siqaqaqaqa lezi besikwenza isilimo vusa cela uhambe naye mfethu Oh no. PMD offers Kuma third-party bafakela car uvusi insurance that kanjalo. you can trust from as little Phela as ngano 2 minutes. 167 Rand per month. Join PMD after hearing a great testimony from a friend. I've been requested. My name is King Ginger, cream de la cream, intwana nje yase King Indlovu bafethu, and you know what it is, it's going down, it's going bananas. Ngichoka ukuthi komisende mina mase ngifike. Athi wathanda kakhulu kamasende uJinja manje. Anyways, in the cut, thank you guys for tuning in, dog. Make sure you tap the other videos. We got more King Ginger videos on the channel and subscribe for more. Peace out. Bah. Thanda masende lo mfona.